Welcome to Ngo 2010 Sharp Eye channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. Hey, tada. This is Ngo 2010 Sharp Eye channel. We are here at Orlando Stadium, Orlando Pirates 2, TS Galaxy 0. Pudu kunjani? Ngiyaphila njani Bhutisi? Siyaphila man. Yeah. Uzwa kanjani game namhlanje? Ngizongijabule kakhulu. Ukushaya amagwala amabili. Yeah. Siphinde ithola amaphuzu amathathu. Ngijabulisa kakhulu lokho. Singakhonzidi futhi. Kusho khona izinto ehamba kahle. Kusho ukuthi i-defense yethu i-right, ugoalkeeper wethu right, midfielder i-right, yonke into i-right. Yeah. So makunjalo khona abanye abazokhala kusasa osijuma ngabanye. Omakhelwane osijuma ngabanye bayokhala kusasa. Usho kanje? Hana kanjani? Asibaye kosiduma ngabanye. Ngibona la uthi I love Pirates more than everything. Yebo injalo. Nje nonkosikazi nje umthandi nje. No injalo ngaphandle kwe-Pirates angilutho. Awulutho nje. Angikwazi ngisho nokusebenza ngikhona ukusebenza makune game. Yeah. Noma ukuthi angiyanga e-stadium noma ukuthi igame isuka iphumile sekudeni. Mengizama ukuthi nakanjani ngiye khona e-stadium ngoba ngipho and angisakhona ukubuka igame ye-Pirates ku TV. Oh yeah. Angisakhona. Hayi sesiyabonga bhuti ubani ochaza kakhulu namhlanje man of the match yakho? Lo Mtajelo uMasindi. Oh number 15. Yeah number 15 uyenza kakhulu. Kahle kahle umfana akakhombisa ukuthi ufika manje. Lo mfana wenza na 5 season uPirates. Yeah. Uyafika kodwa akakhombisi nje ukuthi uyafika. Nazonke. So kusho ukuthi ngamanye amagama is a complete player. Siyabonga kakhulu, congratulations futhi. Nazonke. Ngosibusisa mlungu. Danke futhi. Yeah. Nawo ngokunjalo. Nazonke. Sharp. For your soccer updates, visit www.ngo2010sharpeye.com.